ukusuka ku1 kuya ku10 ekuthembekeni onakho nasekuphilisaneni kahle nabantu ungazipha abantu ukusuka ku1 kuya ku10? Emakhanga amakhala kufinyelela khona lo mbukiso bhanyabhanya. Igama lami nguThabiso kaCela uqumba amaqumba lalaqumbise lentaba abathe beyivimba ngapha ashona ngapha bathi beyivimba ngapha ashona ngapha ngumbhinyiliki bathi ibhinyilika mbhinyiliki abanye bathi ngujumping castle abanye bathi uqumbisi maningi amagama esengiphe wona nginibingelela kuzona zonke indawo la nisibukela nikhona abanye baphesheya kuyilwandle basuke eNingizimu Afrika bawumsinsi okuyimilela ngapha eNingizimu kodwa ke bangale ngaphesheya ngenxa yokufuna amatoho. Siyanibingelela siyanithanda ngendlela esimangalisayo. Namukela futhi ohlelweni ke oluchungechunge silibiza ukuthi why mina ebantwini bebonke ngane ukhetha ukuthi ke lobuhlungu obuzwise mina. Sibingelele emazweni aseAfrika wonke jikelele abantu laba bakwazi ukuthi basibuke bekhona. Sibingelele futhi naseNingizimu Afrika ngokunjalo sibingelele kona wonke ama province, sibingelele kona wonke amalokishi nazo zonke indawo zasemakhaya. Yazi mhlawumbe usibuke nje umani usintshontsha uyofuna imbuzi esemphandweni network ibuye ingafuni ukudonsa kahle uzolithola ithuba elikahle usibukele. Siyazi insizwa lapha emahostela zincika ngodonga laphana zisibukele zidonsa nje iWi-Fi yaselokhuzeni yakamasipala. Siyabonga kakhulu leso sikhathi nje sakho sitholayo sokuthi ukwazi ukusibukela. Abanye basibuka bayasintshontsha emsebenzini kunzima induni yabafaka ithi hayi awusho umsebenzi. Siyabonga kakhulu ukuthi uyalithatha lolo thutshana usifakele lento esiyibiza ngokuthi ke i-viewer nje eyodwa ngaleso sikhathi usazosibuka kahle mase ufikile ekhaya kodwa uyahluleka ukuzibamba engathi ungaloku untshontsha nje umadana usibutshela induni ukuthi naye ayisibuke khona nizozwana khona nizokwazi ukuxoxa kahle manixoxa niloko nifakile indaba yohlanga media. Namhlanje ke sinolunye uTalatiya sinolunye uTavatava esizolungisa kuneqili komunye wemjolo umjolo nomjolo ke futhi uhlezi uneqili la khona kodwa leli ngathi lingaphezulu kwamandla ngathi lingaphezulu kwamandla lisebenzisa owesifazana ngendlela erongi. Lo wesifazane uyakhala ngoba sekwahlukana kodwa khona oshintsha abasala ngale ngasendodeni. Ake sihlale phansi nabo sibone ukuthi mhlambe leli qili khona yini okungabuya nalo. Siyabonga. Asiphinde sikubingelele embukeli lapho ngasekhaya kuseyiyona iwhy mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi lobuhlungu ubuzwise mina. Mfowethu sakubingelela sokwamukela ohlelweni. Bhuti njani? Siyaphila mfowethu. Ngifisa ngoba sesihlezi kanje ngiyazi ke sakhuluma nawe but ngoba sesila ngiyafisa ukuthi wazise abantu emakhaya igama lakho nesibongo. Igama lami nguKhulekani ngwamkhize ngivela eMpangeni. Oh, dabuka eMpangeni. Yeah. Okay, bafo kunezinsizwa lapha ngakini kwesakamthetho lento yaleza insizwa futhi mina ngiyazi bafo laba bantu abayi-act le nto banje yavele ngokwazi kwakho. Hayi banje nje isitalo sako baba. Kunomnsizwa lapha kuleya ndawo ukuthi ngangabuka lento kaShaka kuthiwa uShaka wakhulela kaMthethwa and le nto iyakutshela ukuthi ngempela uShaka wakhulela khona kaMthethwa. Ibutho la kaMthethwa uyalibona ukuthi leza zingamudla umuntu uzimfele uyabona kunjani. Ngifisa ukwazi bafo kabanzi ngawe ikona ngithe ake sizohlala phansi la ngithola ukwazi kabanzi ngawe ngoba kunomuntu othe wasibhalela but ngifuna ukwazi ngawe ngeside lami. You understand? Ngifisa okokuqala nje ukuthola ukuthi ufike nini la eThekwini futhi ufike kanjani? Ufike umuntu ozonzana ozofunda ozonzana? No, eThekwini ngifike ngumuntu ozosebenza. Ozosebenza. Ukufika kwami eThekwini ngifike bewo 2024 ufuyele emaphethelweni. Oh yeah. Ukufika kwami eThekwini ngifike ngilethwe kahle kahle umuntu osifazane. Oh yeah. Obengilethelana nje ukuthi unesifiso sokuthi nami uzame ngendlela yami. Umuntu wesifazane kanjani bafo? Ngibona ukuthi usemncane mangibuka umuntu wesifazane wasekhaya umuntu wesifazane onozwana naye. But umuntu wesifazane esikhule sonke. Oh. Ya ngokuthi ke yena bephambili kunami. Oh. Yeah. Oh. Kahle wayesekutholile lo msebenzi mhlawumbe noma wayesathi uzozama nje? No, wayengangitholile angisazozama nje. Wafike wahlala kuyena noma wahlala kwenye indawo nje ke mhlawumbe akuzamela yona? No, ngifike ngahlala kuyena nje isikhathi sithi sibe sidana kancane. Wawuthola umsebenzi? Bangagcina ngutholile umsebenzi. Manje baphatheka kanjani ekhaya sosebenza?
Sibusiso kakhulu ukubona ekhaya ukuthi bengibone nami ngilento abayifisa ukuthi ngibe yiyona. Yeah. Ngikwazi ukubenzela zonke izinto abayifunayo abayifisayo. No. Kuyajabulisa lokho mfethu. Manje kukhona phela ukuthi mangabe sowusebenza noma mhlawumbe emabe ungakasebenzi uhlezi unezifisa ezithize ukuthi noma udlula ngasesitolo mhlawumbe samabhek ukuthi yabo le bhek. Yabona le bhek amzwane ngasebenza into engiyoyenzela yona. Noma ngingaseyona ibhek but izinto ezibonakala mhlawumbe sowuzenzile abanye abantu uthola ukuthi usimeqala ukusebenza ukuthi ubaba wakhe ethenga inkomo mfana wami thenga ukuthi zikhona wena izinto othi mawuzikhomba uthi ube kuthiwa ngisebenzi kabanginakho lokho ungabala nje mhlawumbe. Zikhona zona izinto senginazo. Izinto ezinjengawo ama-fridge, impede, izinto kanjalo sengikwazi nami ukuthi nasekhaya emumva futhi impede sokawuthola wakho. Nasekhaya khona futhi. Nala uhlala njengamanje usahlala naye futhi lo muntu esifazana noma wamuva. No angisahlala sengamuva. Ekumuveni kwakho wakhona ukuthi uzithengele izinto zalapho kuleyo ndawo. Kukhula bafu ukukhulu kakhulu lokho. Kukhula nje kakhulu. Ukwazi ukuthenga into ezinjalo ngoba futhi even sekuthiwa uyaphuma ekhaya ngisho njalo emajideni ukuthi mawukuthi kuyenzeka uyaphuma ekhaya mhlambe usucabanga ukuthi mhlambe uthole indawana mhlambe ngabe uyarent ngabe sonendawo yakho lezi impahla lezi zakini vele uyishiye khona futhi mhlambe nabanye abakhulayo basebenzise zona you understand wena vele sonendawo yakho manje la eThekwini ohlala kuyona so kukhulu kwayikona lokho so ungamuva nazo mawusuka la uye kwenye indawo you understand so usebenzile kakhulu bafu so emaplanini akho khona umuntu esifazane mhlambe othi ngiyafisa ukumthatha bonkosikazi wami ukhona uthe kodwa vele lo wayekusiza njengomuntu omaziyo nothi ukuthi umuntu owathandana naye alright ukhona umuntu ophila naye ukhona usho ukuthi u ready for umshado noma mhlambe uyacabanga ukuthi ngelinye ilanga nobhuti ngisemncane impela kodwa ngokwenzo zami cha sengibona sengi ready for umshado ngowezinto sengizenzile amandla okuthenga inkomo asakaba khona mhlawumbe ikhona inkomo ekhona emakhaya ekuthiwe yakho ke le noma mhlawumbe amaplani asalapha ekutheni hayi kusazokwenzeka konke lo phela sikwenzi ngesikhathi esisodwa konke I know inkomo nabe sikhona noma ingekho ningana ngaleyo ndlela kodwa ngahlanganisa lapho nalapho mfethu no ingane konje sona nayi lutho ingane bengabi nayo yabona ke moyibambe lapho bafu usayibambe kahle kakhulu usayibambe kahle kakhulu kunombuzo sike siwubuze la mfethu ukusukela kwani kuya ku10 ungazipha bani ekuthembekeni onakho nasekuphilisana nje kahle nabantu nokuzwana njengabe umndeni wakini bonke abantu ophila nabo ungazipha ba mina ngingazipha u7 ungazipha u7 yini bafuze iphinde incane kangaka uyazazi phela wena indaba ngibe mude kakhulu cha insizwe engikhule nazo bezingisho nje ukuthi ngumuntu oright umuntu othembekile noma phela kungeke kube yibo bonke abantu lo 3 ukuthi abanye abantu mhlawumbe abangakucabangeli kahle no kuyezwakala njengoba ngisho ke bafunga ukuthi kunomuntu olokhuzile okubhalele ngiyazi mhlawumbe iClue awunayo awucabanga umuntu nje mhlawumbe owamanje bengacabanga umuntu okay no ake sibuke lapha kulesa screen sanibonani babukeli igama lami unokwazi wakhumalo ngibhalele uhlanga media nginenkinga neex yami yangishiya nje ngune kakhulu so ngisacela ukulo usizo ngifuna ukwazi ukuthi ingane ngone kanjeni angazi bafo uyamazo sisi ngamaza uyini naye cha ngaqami nje noma angiseyilutho naye wake waba utho njengoba ethi i-ex yakhe futhi nake naba nobudlelwano okay uyena lo owakulethe eThekwini uyena ukuthi ekuqaleni bafo siyasikhuluma sinawe wathi mina walethwa umuntu omjwayele wasemakhaya kodwa ke ngazibuza ngingedwa ukuthi umuntu omjwayele wasemakhaya umuntu wesifazana uhlala kanjani naye masofika eThekwini nihlale nobabili but ke ngiyabonga ngoba ianswer sengiyitholile manje ukuthi bekade ninobudlelwano
uzwakala umuntu ongathi akajabulile ngawe. Yeah. Yini inkinga ngokwakho ukucabanga? Ngokucabanga kwami ngicabanga mhlambe usana leyo nto ngami. Usana space sokuthi mhlambe siphinde silungise izinto. Yeah. Wamona ngani ngoba uthi wamona? Ukuxhumana naye ake ngiqale lapho, ukuxhumana naye enigcineni ukuxhumana nje. Ayisesiside kakhulu isikhathi sagcina ukuxhumana mina naye. Yini imbangela yenza ukuthi ningaxhumani? Ingoba nje cha ayikho nje into engisayidingayo kuyena mhlambe ngathi uyakwazi ukukufonela yena mefuna ukukuthola? Hayi sengaphuma nje kuyena akasakwazi ukungithola nje. No kuyezwakala. Kukhona ukuba akwenza kuwena mhlambe lokho kukwenza ukuthi ungamfuni eduze? No hayi ngeke ngisho ukuthi kukhona ukuba akwenza. Kodwa into enze ngathi mangifika ngeThekwini mhlambe ngathi ngathatheka. Yeah ngathi ngathatheka. Ngaba nomunye umuntu Esekhona naye. Esekhona. Akwangamphatha kahle lokho. Yeah. Wakiyeka yena noma wena wathatheka kakhulu wayeka yena waqhubeka nalomuntu osefikile? No. Ngathi mina ngakhethi ngica uphume kuyena. Ngiphume kuyena. Bafo ngiyazi mhlambe umuntu ogcina mhlambe uoffice ukumbona, you understand? Yeah. But njobe sibhalele nje ngiyazi ngikutshelela amanga mawuza la, but kahle ukhona around. Ngicabanga ukuthi usukuleni lokugcina leli lokuhlala phansi nikhulumeke engifisa ukuthi umnikeze lona. Ngiyazi usawuthandi. But ngiyacela ukuthi ke simnikeze ithuba namhlanje ukuthi azokhuluma veze lokho mhlawumbe okusenhlizweni ukuthi yini kahle inkinga ukuze sibone ukuthi mhlawumbe siphuma kanjani kuleyo nkinga. Na ukwazi ukukhululeka mhlawumbe nizoqhubeka nikwazi ukufonelana sowazi ukuthi no sihlukene ngendlela eright, you understand? Yeah. Angazi noma singamnikeza nethuba lokuthi angene. Hayi cha ngiyibona inkinga bhuti. Mfethu nosejabula kakuqhawa umbiza mfethu. Uyaphila sisi? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Ade ngikhombisa umfowethu ivideo la okunye ngicela ukuveza mhlawumbe ngaphambi kokuthi nje ngikhulume ngevideo. Ngithe mangikhuluma naye ngaphambili ngitshela ukuthi walethwa eThekwini intombazane ayaziyo. Akangaveza ukuthi nani kade ninobudlelwane but ekugcineni ukuvezile ukuthi nani kade ninobudlelwane. Ngifisa ukuqale ngithole seswami ukuthi mhlambe ugcine nini ukuxhumana naye? Ugcina kwami ukuxhumana naye ukuthi unyaka odlule 2025. Okay. Yini yenzile ukuthi ningasakwazi ukuxhumana? Uke wazama yini futhi ukuphinda umfonele mhlambe wangakwazi ukumthola noma mhlambe kade vele wagcina ukukhuluma naye? Bengimzama kakhulu, bengimdinga. So lokho ngithi ngiyafona waqala wangiblock yabo. Ngithi ngimzama nginasemsebenzini thwade ephuma kwesinye isikhathi ngibona ngazuthi ukhona. Qala ithiwa ngilinde sekuqhamuka kuthiwa hayi akekho uphumile yabo. Wahamba nenamba ke ngasangeni ngoba bese ngizama kwezinye inamcabe ngifonisa ngasamthuli. Yho. Yini inkinga sisi? Yini mhlambe ngicela ungichazele ngokufika kwakhe la kuqala ngaphambi kokuthi nje uzofika enkingeni. Ufike kanjani la nje? Ufika kwakhe la umuntu wami bewumuntu wamasemakhaya yabo. So Uthi umuntu wakho wasemakhaya bekhona noseThekwini? cha babengekho seThekwini ngakho kaze ngagcina sengimthatha ngimletha la kodwa ebewumuntu osemakhaya. So mina ngafunda mina sigcina ngithola umsebenzi nake kaze ukuthola umsebenzi. So safika ke mina la eThekwini ngeke sengisebenza ke yena ke dame efika ke ngivakashela ngimfakela nemali yabo. Yabona sama inhliziyo yami ngendlela ebhlungu ngayo ngizana nokuchaza yabo ngendlela inhliziyo yami ebhlungu ngayo. Ngagcina sengibona ukuthi hayi ngcono esuka bo emakhaya size ngapha zame naye ethola umsebenzi yabo. Uzakwazi nanokuyimela because bengisunderstand isimo sakhe yawo kakhulu nami nanokuthi bengafuna zigcine mhlawumbe ezitshena ukuthi nami senginento ngani nani bengafuna ukuthi uthando lwethu yabo gcina liphela.
ngagcina ngithi akeze ngapha-ke sizohlala ndawonye. Okay, kusho ukuthi kahle kahle benihlala endlini eyodwa vele na? Ya ukufika kwakhe esuke emakhaya eza la sahlala ndawonye endlini. Uphuma kanjani-ke endlini? Uphuma kwakhe endlini bengasamtholi ngoba bengithi mangimbuza ashonele nale kodwa-ke ekuhambeni kuhamba kwesikhathi-ke sehamba-ke ngagcina sengithola ukuthi shuthi bese nomuntu asemtholile. So lona-ke usami umsebenzi wayesevele sewutholile ephuma kuwena? ya umsebenzi wasewutholile ngazama indlela ukuthi athole umsebenzi ngimkhulumele yabo inani ngazama futhi noma singihleli naye ngisayibu wenza i-difficult ethile ngithile wazi ukulo wawuthola kumsebenzi right. Okay, ngiyakuzwa sisi wami, ngiyakuzwa bafo. Kunezinto engizitholayo la ukuthi kahle kahle uke waba utakuli kasisi sonke lesi sikhathi. Uyakuvuma lokho noma uyakuphika? Ngifuna ukuthola kuwena. Cha, Kuyiqiniso noma kwamanga? yebo kuyiqiniso. Kuyiqiniso. Yeah. Konke uyakwazi. Yebo. Okay. Kuze kanjani pho ukuthi ubuthola umunye umuntu ungekho mhlambe akone ngako yena? Ngifuna uqale ngithole lokho nje. Thatheka noma? Ya njengoba bese ngeke ngasho ukuthi ukufika kwami leThekwini ngifike ngathatheka kakhulu. Oh, lo muntu lo wawuphume kuyena ngaye namanje usaphila naye? Yebo. Okay, angeke ke sisi wami size simqulisele lokho. Inhliziyo idle kuthanda, uyabo, inhliziyo idle kuthanda but ngifuna size kuloku esikuzele namhlanje la. Bese ngizele kuye namhlanje ngize ngacela ukuthi sacela ningisiza kakhulu ngoba wathi noma esephuma sengithi uyaphuma cause bethi ngimlawula kakhulu mina. Wathi noma esephuma ngangenankinga cause kwangumuntu engangimthanda ngalendlela ukuthi yonke into ayishoyo nganginilalela bo. Wathi mayesephuma wasethi sacela ukuthi ngimthathele ifridge nombhede yabo ukuze akwazi ukuthi afike ibalance phambili endlini maye ukuthi umholo wakhe oqala akwazi ukuthenga izinto yabo. Ezinye zobe short ayinami ngabi nankinga ke yabo. Mawuthi umthathele like ngesikweletu? Yebo ngamthathela ngesikweletu. Kuzokhokha ba? Kwakuzokhokha mina idonsaka ekhadini. Wawuvela unenhloso yokumkhokhela vele wena? Cha wayethe uzongikhokhela yena. Uzongikhokhela yena mase esehole kahle. Futhi kahle into efana nokuthi mhlambe wena uzokhokha ngemali yakho mhlambe yena akufakele? Ya kwakuyinto ekanjalo because sasixhumana vele ngisasiza nami ngangazi ukuthi ngoba esethola umsebenzi nami uzokwazi ukuthi angisize yabo into nani nami ngamsiza ke kanti nakayenzi leyo nto leyo. Yebo, ngikuzwile ukhuluma indaba ukuthi wabuye wathola ukuthi njobe uphuma ngoba senomuntu akathandana naye. Into wayithola kamuva sephumile le? Ya ngayithola kamuva sephumile cause nalapho ayephumele khona sehambisa izinto. Ngathi mase ngiyombheka khona ngasamthola nje emakholini. Ngamthola ukuthi nalapho semuvile angimazi usehlala. Bafo indaba yini lese ikwenza ukuthi ungakhokhi? Ngoba phela usiziwe la lo muntu uyakusiza ukuthi iphuma ube nelokhuzana. And kumina ade ngimbuza ukuthi yini aproud ngayo. Wathi yena uproud ngokuthi wakwazi ukuthi ayithengele umbhede la ahlala khona, azithengele uma fridge nowenani. Sekuqhamuka okunye manje futhi kumina bafo ukuthi kahle kahle wathengelwa lezo zinto wangayikhokhela. Kanti nami ngize ngiyayiqhenya ngayo, ngiqhenya ngento engekho. Yini indaba ungayikhokha ngale mali? Lapho bodi njengoba ngumfana nginedingo nami, nginomndeni okwamele ngondle. Bafo unedingo ngoba udadewethu akanazo? Cha ngisho kanjalo. Umuntu onedingo wena wedwa Manje uchaza ukuthi mina wakhohlwa yimi ngoba wena unedingo wakhohlwa mina usube ngikusiza ke ngoba phela nginankinga ukuthi uhambile wamuva on nomuntu obusunayo. Wakhohlwa ke mina engakusiza ngoba phela ngithi wena umuvile wena nento unazo ayikho mina into enginayo yakho. Waye unganginiki mina okwami. Cha angikhohliwe wena.
and angikhohliwe futhi. Awukhohliwe kanjani mina ngoba phela mina njengamanje ngikuthole emakholini Cha ngikuthole. phela ngilinde ngiqede. Angikhohliwe wena and futhi ngiyakwenzeka ukuthi ngikhohlwe wena wangisiza kakhulu. Ngilento engiyiyona namhlanje ngenxa yakho. Awukhombisi kodwa phela leyo nto. Wena usayikhombisi. Kuyimanje futhi inhliziyo yami ibhlungu ngithula ngaze ngize ngikwenza ukubi. Ngiyayithulela. Ibhlungu to yenzekimi. Ngiyahlekwa nasekhaya sengisaba ukuya ngasekhaya ngakuthatha ngeza la right dufike nentombi yakhe emakhaya. Ubhlungu ekhaya bayabuka. Bafo akujabulisi bona neze. But mina ngiyayizwa indaba yenu yomjolo. It's okay nihlukene ngendlela enihlukene ngayo angiqhuma ngiqhasi lapho. But bafo sohlulwa yini mfethu sowujabulile ke la ukhona uhleli nomuntu wakho. It's okay akunankinga. Phela mfethu ukhokha imali unilala embhedeni ushuthi kahle kahle wanithengela umbhedo ukuyojola ukujola nini imali yakhe wakhipha imali yakhe wathenga umbhedo ukuthi wena hamba ojola kulowo mbhedo nifaka into zeni lapha efrijini nomuntu wakho awusayikhokha imali. Cha bafayikho kanjalo. No kumele uyikhokhe bafa imali yakhe. Kumele uyikhokhe. Imali ngizoyikhokha. Nini? Ngeke ngazi ukuthi nini. Kodwa yona imali ngizoyikhokha njengomuntu akwazi ukuthi naye angisiza. Hayi musukudlala ngenye ingane mfethu. Musukudlala ngenye ingane ifaka imali ingane ikhokhele ingane imali yakhe. So waqeda nokuyikhokha noma usaqhubeka? Seqeda ukukhokhela. Wathi maye waholo kokuqala wangifakela u500 kuphela. Lokho agcina lapho akaze ngifakele imali yami. Hayi bafongeke hayi uqilo nje afuneki indoda. Umsana uxhaphaza abantu besifazane kanje. Umsana ukuxhaphaza lento yenza. Ngoba ukuthola imali yomfana lo, umfana ekuthembisa isibhaqo ngabe kade wamkhokhela. Ngoba intombazane uyazi ukuthi akanamandla uzokwenza umathanda. I-wrong lonto leyo. I-wrong. Hayi ngiyezwa and futhi ngiyavuma ukuthi wrong. Pho phela khokha imali yakhe ke mfethu. Ngicela ukuthi mhlambe mase ngiqedile konke okubi engikwenzayo nawe njengendoda ngikwazi ukuthi ngimbuyisele back imali yakhe. No nje ngoba ngize la angifuni ngazi ukuthi mhlambe ngiyakulandela. Empilweni yakho ngifuna umove on kahle ube right. Because ngibona njengesicefe empilweni yakho njengamanje ngicela imali yami kuphela. Esiswena imalini owayikhokha lapha? Ayisengaqeda ukukhokha yonke sebayidonsa nje imali ngaqeda ukukhokha njengamanje kodwa nje ngidinga imali yami just ukuthi ngoba into uyayisebenzisa nentombi yakhe. So ngidinga imali yami futhi ngeke ngiyithathe because usesebenzisa nentombi yakhe balala kuzo. Mhlambe nje just uestimate at least ukuthi mhlambe ayimali lapha emalini yokuthi noma ngangikhokhela u2000 faka u2000 rand wami. Futhi silezinto eziwu ifridge nelento kuwethu 2000. Cha inkulu imali ewestayo kodwa sengenzela ukuthola nami. Inkulu imali engayithola. Uyifuna yonke noma ufuna incane? Awuyifuni yonke kahle kahle? Ngifuna yonke ukuthi ngiyambuye ngimzwele naye kodwa nje njengamanje ngidinga yonke uthi angazi mina sisinzothi ufunani kulo mfethu. Ufuna imali yakhe ephelele noma ufuna noma lo 2000 angaba nawo noma imalini siyonke mawucabanga? Isiyonke ngicabanga ukuthi covered ku 6000 sokonke. Hayi ngeke inkulu kakhulu lo mali sisukuthi ngavele kuthiwe nje umuntu uhamba nayo. Hayi ngeke. Yindaba uthi uyamcabangela? Ngiyasazi isimo sakubo. Uyasebenza phela manje siyeke isimo sakubo sinabanikazi baso uyasebenza yena. Hayi ucabangela nomuntu ongakucabangeli uyasebenza lo muntu. Hayi ngiyayicela ngicela imali yami. Ngiyacela sacela ungiimali yami. Angiboni ukuthi kuzoba lula kwamanje ukuthi yebafo wena usho ukuthi wena njengamanje ngeke uzokwazi lo manje noma ukuyihlephula kungenani sibone ukuthi khona iway forward ungavula ukuthi nje ngeke uzokwazi inhlobo. Hayi ayikho lonto. Cha ngezimo bese kahle ngendlela mina bese ngiplane ngayo ngeke ukwazi ukuthi wamblokelani nje unendlela osoyiplanile ngoba nakusombona womblokeleni ubuzomtshela nini nje wamblock ukuthi kunendlela
ngimsuse eduze kwami njengoba senginomuntu oqondile bese umnikeze ninika imali yakhe njengoba sowucabangile angizoli lento uyisho ngoba nakuzobona yena uyicabanga ngayikho lento oyisho ukhulunyiswa ukuthi uyambona mina ngithi bafo kule khona ngoba unayo amsho faka phela noma imadlana encane ke at least sibone ukuthi khona into ozoyenza nangokuzayo cha kule madlana ekhona bese nema plans ayo njengoba nginomuntu bese ngicabanga ukuthi ngingivele kubo hayi bafo uyabona ke kukahle kakhulu lengane le yakusiza le ufika la kuno 6000 ongakuwena wayo ngicela mfethu uyikhokhele lengane noma ngicela mfethu lapho kulowo mali uhlephula imadlana encane uyinikeze ngicela uyinikeze bafo hayi kabi ngicela uyinikeze Awukhuluma iphuthu uholile nje unayo imali. Akona uholile futhi hayi nginikeze futhi imali yakhe. Angithi vele ekholweni kwami ngi-add phezulu kwale mali okwamele ngiyovela ngayo. Uthini-ke ngeyamali? Ngicela imali yami. Usizane Ngikulandela ngicela imali yami yabo njengamanje ukuze ukwazi ukumuva uhambise umuntu wakhe izinto zakho umuntu wakho inanani wezenzele lokho angihlangana nakho. Sacela unginika mina imali yami ukuze nami ngikwazi ukumuva on ngempilo yami. Ngalokho ngazuthi manje ngiyakulandela sacela imali yami. Cha nokubonga nje bafa ukwazi. Usuke emakhaya mfethu uthathwe umuntu uyafika la eThekwini ukuhlalisa endlini yakhe. Uyajika futhi ukuthengela izimpahla zala uya khona. Uyamiyeka lo muntu uthola omusha. Sekwenzeleni ke lo musha ngoba unuyenzelwe. Yini le kwenza ukuthi umthathe sekwenzeleni ngoba kukhona into akwenzelwe yona nje base umthatha nje. Uyabona ukuthi kuyobe winile uma umtholile ngoba wona uyenzelwa kahle kahle uthi umuntu owenzelwayo. Hayi ukuthenga le nkomo uthi khona emakhaya wayithengelwa uyena. Lutho. Pho yindaba umkhokhela ingane imali yakhe. Aniyakhona ukwenza wena kwenzeka izinto. Umkhokhela imali yakhe kuphume kuyena uqhubeke nempilo yakho kahle. Kusizani ngoba manje bazoyibona abantu basekhona lakho lento le bazoyivezelwa abantu. Mhlawumbe basibukeli. Bazoyibona then babone ukuthi kahle kahle wena nje ubulobola nje ukweleta umuntu imali engango 6000. Khokha imali ingane. Ungazoneli nje igama lakho ngento engenasidingo. Kodwa lo negama selivele lonekile. Khokha imali ke kuze lihlambuluke. Into engaxoxisi leyo. Wena hamba uyoboleka imali ozoyi-add lapho kuleyo mali. Yikhokha imali ingane. Angiboni ngoba lula ngempela ngiboni. Ayikho into ezoba nzima sacela usungitransfer imali yami njengamanje ngikwazi noma ngiphumalana nje kube right. No ayikho nje ngicela nje ungisiza ngalokho. Ngoba vele ngisho ngayihafula ngiyazi vele ukuthi ngeke usayilethe enye. Sacela nje imali yami. Kuphela nje into engiyicela kuwo. Ngazi ukuthi manje ngizokulandela ngoba phela mawuthi wena uzobusa usahleli uzongikhokhela lapho ungiblockile. Uzobe usungitholaphi mina. Ngoba phela ungiblockile angikutholi emsebenzini wakho uyacasha mangifika ethi wade uphuma. Angikutholi endlini la owumuvele khona usekho. Inani. Hayi bafonza indlela mfethu. Ngicela wenza indlela ndoda. Ona indlela ukuthi ungayisenda ngicela namanje mfethu. Ngisho 2000 ungenza umehluko. Obuye uyiqedele just ukuthi uveze ukuthi uzoyikhokha. Hayi bafona lutho. Ungabi njalo. Ayikunzima. Ayikho into enzima la. Usuqamba manga ayikho into enzima. Wena uyadelela nje into engiyibona kuwena. Khipha imali engane ukhokhela ingane imali yakhe. Hayi yonke just ukuhlephula mfethu ukuhlephula ke. Ungagcina ukukhipha 2000 ungagcina ukukhipha 500 sekuphelile. Hayi lutho ayikho uhula. Khipha imali engane nje mfethu. Hayi asuke sithi mhlambe ngizobona kulenyanga mayiphela ukuthi iqala ngiqolela kanjani. Hayi bafa hayi kanjalo akwenziwa kanjalo. Akwenziwa kanjalo. Mina ngifuna sisuke la wena sowuhlephulile imali yakhe. Nayi into engicela kuwena. Hayi lutho mfo lutho nje hlephula imali engane. Ngihlephula kuyo le mali le. Sacela ukubuza ke uma uthi wena uthi uzobona inyanga mayiphelile mina ngizobe ngikutholaphi. Ngoba phela wena ungiblockile angikwazi ngoba ngibona manje ngazi neminyaka ngakugcina. Uzobe ungitholaphi? Ngizokutholaphi? Ungithole kanjani ngoba ngila? Sengizophinde ngibize futhi abantu becele bengisiza. Angithokozile ukwenza lokho kusho ukuthi uzophinde ubabize phela futhi. Awulokho osukusho manje ayisekuwu wrong ke manje. Cha wena mangibuza ukuthi uzophinde ungithole phi ungithole kanjani manje? Ngikuthole ngabantu ngeke ngilokhu ngiphinde ngibiza abantu ke futhi uzoyitransfer ngabantu imali. Uzoyitransfer ngabantu imali.
uyotransfer ngabantu wena imali ke shuthi ke phela shuthi kumele ngiphinde ngize nabanye abantu ukuze wena ukhiphe imali uyotransfer ngabantu noma bazolinda wena ukuthi ube nemali sacela yona ke lena kuzohamba ngayo ke sacela mina imali yami njengamanje engizohamba ngayo yebo le uzohamba uyovela kuwe kumuntu wakho sacela wena ngcono uba nawe uyasho engihamba ngiyovela ngawo umuntu wami usuku selibekile yazi bafo kwayilokho kokuthi uzotshela lo muntu lo ukuthi wena uyovela kamuntu wakho kuwupika nokudelela ubusazi isimo senu nobabili kukudelela lokho yena kwazi uzuye usebenza nje wafaka uyena emsebenzini akwazi uzuye kovela kuwo ngaphezulu kwaloko unemali yakhe kodwa umpikela ngokuthi emalini onayo uyovela ekweni uyadelela bafo ngicela ukhiphe imali engane uyinikeze imali yakhe ngicela kuleyo mali le uhlephule unikeze ingane ngeke uzubulawe lokho ngisho ngathiwa bothi uyovela ngo20,000 ngeke ubulawe uma ufika no18,000 just ukhipha 2,000 nje unikeze intombazana uzobonza uyi-eda kanjani uzoyiboleka uzobonza kanjani eyi cha nami ke ayikho bengisayiphethe kwamanje bafo wena imali kani uyayimbelana imali ibeke ebank phela hayi idlala ebank imali kodwa phela nikeza ingane noma u2000 noma u2000 noma u2000 awuyikweleti leyo mali uyazazi inikeze encane ke kule mali oyikweletayo ayikho nje into enzima la singenza into ebenzima ngoba nami sengizame kakhulu sacela nje ukuthi ungitransfer imali yami njengamanje ngiyacela ungitransfer imali yami into engabangisi bafa umsindo leyo uphume nje nawe la unokuthula ngiyacela ngicela unikeze ingane imali yakho simple kuyacaca ukuthi khona ihlephuleke ngicabanga ukuthi hayi ngizokwenza njengoba nisho no bafu ngifuna yangithi sibukelwe abantu manje ngifuna kube uyenze nje manje lonto leyo uzonginikeza inamba yakhe futhi amsho unayo inamba yakhe ngicela umnikeze akulokhuzele anithatha ifoni yakhe lapho futhi nimnikeze animnikeze ifoni yakhe inamba yakho nayo ngithi nayi khona hayi cela umfakele kuseyiyona inamba yakho leyo kuseyiyona busayibekele inamba yami busangiblockile wena ubuzelani manje lento uyibuza ubuza indaba sinamba ibekelwe nangithi sifuna ukuthi akufakele imali into yokusiza ngani manje indaba ukuthi inamba beyibekeleni hayi bafowethu hayi ngicabanga ukuthi seyingenile imali sengayicheck ifoni yakhe ifoni yakhe iphi ila ifoni yakhe cha uyisondeza yabonga ufake imali ufakile 2000 bohlulwa yini pho kodwa saningenzela inkinga zabaningi kakhulu kunalo hayi cha ke wena uvele kahle bovela uphethe ukudelela nje bafu awukwazi ukuthatha imali ukuthi umuntu angafika akhokhele into ezisetshenziswa uwena ujike unizomgabisela ngokuthi uyekhweni hayi ayisebenzi lonto uzoyikhokha kanjani ke le yenye sele ngoba khona esele hayi ngoba sengim-unblockile cha ngizomkhokhela so hayi unamanga ke into uyayiqamba lonto uma-unblock enini ayikho lonto eyishoyo awuzange uzom-unblock usazoma-unblocka uma ukuthi uzoma-unblock uma uthanda futhi kodwa angiboni uzoyikhokha kanjani le enye uye abantu basekhweni lakhe ukweleta nansi intombazane eyamfaka emsebenzini imali engango-4,000 lo mbhemu umkhonyane wenu uyakweleta u4,000 nize nazi kule mali ayiletha lapho uma ukuthi uzoyiletha kunemali ayikweletayo ngiyabonga kakhulu engingakusho njengamanje ngiyabonga kakhulu ngoba sekukhona engiyitholile imali angazi noma le enye ukuthi ngizoyithola kanjani kodwa ngiyabonga le khona le ngiyitholayo ngoba vele bewumuntu bengazi ukuthi imali ngiyithola nenhliziyo yami seyizoba ngcono ngoba ibibuhlungu kakhulu ukuthi kunezinto zamayisebenzisa nomunye umuntu yabo wena uzamthanda lo mpela hayi angisamthandi nje manje sure angisamthanda okay bafo mfowethu hayi asinayo enye indlela afuna siqinise isandla masifuna into ngoba ngiyakubona ukuthi ufuna ukushona le nale okuyinto esingayifuni leyo kodwa imali lengane siyacela ukuthi soyizama ukuyilandelela bafo sizokuhlupa hayi kizwakala uyanini la uthi uyakhona sekulonyaka nje ka 2026 akona ngikhuluma indaba ukuthi amasonto azayo
kulonyaka 2026 hayi bafu into songayikhava leyo mali leyo usengayikhava nje leyo mali leyo yabo mbuke lapho ngasekhaya igama lesho iwhy mina namhlanje sikwazile ukwenza kwenzeke at least lo 2000 nyana uzokwenza umehluko kuno 500 owodwa nawo waphuma kudaziwe inkanende namhlanje sidazende inkani unika ndiqinile ndoda xebu yo ngangenzela isithembiso sokuthi into enemali phakathi nje angifuni ukuyisebenza but isitori asifikanga njengesitori semali yabo sifike njengesitori engazuthi kunezinto azithatha umfana zentombazane so bese sokhulumela phezulu kwaloko but mase hlala phansi uyabona ukuthi egcineni kosuku kumele akhokhe imali ngoba izinto sezingakene sezisebenzisile so sekufanele manje akhokhe imali intombazane eyikhokhile esitolo akukaze kwaba into embi ukusiza umuntu manithandana naye kuhleze kuyinto enhle but usuke ungalazi kusasa usuke uzama ukwakha ikusasa wena but ikusasa maliguquka liba yenye into usuke ingekho into ongayenza usisi befisa ukuthi babe nenqubekela phambili nowesilisa but ikusasa alibabeki lapho libabeka kwenye indawo wesilisa inhliziyo yakhe seyithola seyikomunye umuntu uyabo ngakho njalo ukufika endaweni ongayijwayele ufike uthola umuntu endaweni ongayijwayele bese uthola uthando lwehlukile kunothando kade uluthola ebese inhliziyo yakhe iyathatheka ngaleyo ndlela kuyisifo ke sabantu besilisa esimbi isifo sokuthi uthi unomuntu kodwa ubusaqhubeka futhi ufune abanye abantu ngoba uzothola into ongakazi uyithole ebese lento mase uyitholile ikudide ngalendlela ukuthi nomuntu obukade uphila naye ugcina sowumyeka okuyinto ke esingeke siyiqhuquzela but kuyisifo ebantwini besilisa esingavumi uchronic nje ungafuni ukuphela so ngibone owesifazane ewumuntu onothando futhi ewumuntu othi menothando afisa ukulekelela la angakwazi ukuthalekelele khona ngoba kahle kahle uthando phela akukona ukukhuluma ngomlomo ukuthi ngiyakuthanda but kuyizenzo oyikhombisa lo umuntu okholelwa ukuthi uyamthanda uthando kuba izenzo ukukhathalela lo muntu so usisi uyakusebenzisa lokho uyakuveza ukuthi ngiyakuthanda ngezenzo enza izinto ezizokwenza ukuthi nawe ube nenqubekela phambili empilweni uma ngabe ngikuzamela umsebenzi ngikutholela umsebenzi ngikuhlalisa kwi-shelter yami ngiphinde futhi uma ngabe sowuphuma ngikuzamele izinto ozolala kuzona la uyakhona isibandisi la ufika lama sofika lapho uzokwazi ukuthi into zakho zingaboli kuuthando ngendlela eyisimangaliso kodwa owesilisa akakuboni konke lokho ngoba ugajwe uthando alithole kamumva so lilonke ngiyafisa abantu beyifunde lento ukuthi uma ngabe uthola uthando uthola ukunakekeleka uthola yonke into engaphansi kwegama elithi uthando kubalekile ukuthi uhlale lapho uzinze ngoba uzosuka khona bese ungasayithola noma mawuyithola uyithola ingaphelele abantu abefani omunye mhlambe noma kukhona kodwa angenako ezintweni oyifisayo nomunye ngokunjalo unokunye hayi lokuloya angenako uthola ukuthi omunye uyahlonipha ukwenza konke but unenkani uthola ukuthi lo ngala unenkani uthola ukuthi lo ngala akahloniphi unenkani ngaphezulu akahloniphi futhi akalaleli futhi kodwa uyakuthanda uthando lona uyalibona uyabo lezi zinto lezi ayifani but yilo nalo unenkinga yakhe ngizama ukuveza lo ukuthi yilo nalo unenkinga ungathi mawuthola lo muntu ucabanga ukuthi perfect akekho perfect naye kukhona sokumele ukulungise kuyena so ngibonga ukuthi ongenani noma kube sekugcineni but ukwazi ukuthi ahlephule leyo ngxanyana yemali ngiyathemba futhi ukuthi uzoqhubeka ayikho ngiyaxolisa ukumhlaza ukuthi ke nomoya ubunyuke la makusuke kwenzeka into engayiqondi kahle xebu